ngihambela umaweni ngizohlala nawe yeyile nto engaphakathi kimi iyagqilaza lento wena dale kanti ngihambela umaweni ngizohlala nawe yeyile nto engaphakathi kimi iyagqilaza lento wokhuluma wokhuluma dale wofuna ngizohlala nawe Bingelele enhla nasezansi lona obingelelayo makhulu emini umnikazi wento ngithulela nawo umsebenzi wabafana benjumbane okungukuqala nabafana benjumbane basesandleni sami. Bengicela abalandeli besinike support bethenge umculo wethu ngendlela eright. Ukuphuma komsebenzi uzophuma umhla ka6 uMeyi kuyo lenyanga esikuyo. Ngibonge ithuba abalandeli. Oh yeah, angiyenda mina awile bonke kai ukuthi mina ngakulanye nayi sebethukile bonke kai ukuthi mina ngakulanye nayi sebethukile bonke kai ukuthi mina ngakulanye nayi uyemthakathi ungenza mina ngoba mina ngifanga isandla sakho uyemthakathi ungenza mina ngoba mina ngifanga isandla sakho nasenda unisebethukile bo wathi makhule mina ngabe ngakula kanjena nasenda unisebethukile bo wathi makhule mina ngabe ngakula